Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Mawuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane zakwethu sikubhekela-ke nje kwigameko ezenzeka mihla namalanga la eMzansi, ikakhulukazi-ke igameko ezibuhlungu ezenzeka ikakhulukazi egameni lothando lo esimbona-ke esithombeni, lo ongala igama lakhe uWandile Mchunu, ebese kuthi-ke lo ongala igama lakhe uNokukhanya Ndaba. Laba-ke bobabili bebethandana beney'ngane-ke eziwu-2. Ingane yokuqala ineminyaka ewu-5, ebese kuthi-ke ingane yesibili okungeyokugcina ina-7 months nje kuphela. Kubekwa ukuthi-ke uWandile lo wesilisa ukuwubaba wey'ngane ubulele uNokukhanya Ndaba ngesihluku esimbi ngendlela eyisimanga. Kuthiwa-ke lesigameko senzeke laphaya endaweni-ke yaseHammersdale eMpumalanga. Akwaziwa-ke ukuthi-ke bebebangeni kuze kube khona obulala omunye. Kuthiwa-ke emva kokubulala-ke uma wey'ngane zakhe naye-ke ube esezithuma uphuthu. Kwingane zakwethu izinto-ke ey'fana nalezi cishe zenzeka usuku nosuku la eSouth Africa. I think lo umbono wami kuyadingeka ukuthi ey'koleni zala eSouth Africa kube ne-subject yothando ezolekelela ukuthi-ke iy'ngane mayikhula zazi ukuthi-ke masey'ngena othandweni iziphi izinto-ke ekumele zigweme, ikakhulukazi-ke izinto ey'phathelene nokuthi mhlampe-ke uzoba ne-stress, mhlampe mawukuthi-ke mhlampe umuntu-ke othandana naye akasenzi ngendlela, mhlampe-ke leyo subject ingakwazi ukuthi-ke ilekelele iy'ngane ukuthi-ke mayifika esigabeni-ke sokuthi-ke sey'ngathandana zikwazi ukuthi-ke mhlampe makwenzeka zinyukelwa imimoya kube ukuthi-ke mhlampe seziyakwazi ukuthi-ke lokho zingagwema kanjani. Ingane zakwethu awulike ivideo, usubscribe kwi-channel mawungasubscribile, uphinde-ke ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kutheni uphawula kwakho ngalolu daba. Yize ku-Trend TV izohleze ikhona la, izonilethela-ke nje iy'ndaba ey'sematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.